Ngonyaka ka-2022 isifundazwe saKwaZulu Natal sahlaselwa izikhukhula nezadlula nemiphefumulo yabantu abangaphezu kuka-300 zashiya abaningi dengwane futhi zadla isifundazwe igidigidi zamarandi. Ngemuva kwenhlekelele kwenziwa izibophezelo eziningana nje ezokwakhiwa kabusha kwemizi inqalazinda nokunye. Beka nje umongameli wamemezela ukuthi u1 billion wamarandi uzotholakala kuze kwenziwe lokhu. Kwakungezona ezokuqala lezi khukhula nezimali ezabophezelwa ukusiza. Sikubingelele ke mbukeli sikwamukela ohlelweni Asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo waKwaZwane. Namuhla ohlelweni sikhuluma ngesabelo mali ebekufanele sisize ngemuva kwezikhukhula zango-2022 esifundazweni saKwaZulu Natal ngemuva kwembiko yokuthi le mali ayisetshenzisiwe. Sikhumbuze ke mbukeli ukuthi ningaba ingxenye loluhlelo ngokushayela ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho. Inombolo zethu zocingo 011714 0677 noma 0117140678. Kanti ungabuye futhi usithole emakhasini ethu okuxhumana ku-X @SABC Izindaba kanye na ku-Facebook ikhasi lethu SABC Izindaba. Ukuze kubelula ke mbukeli sicela uqale ngo#Asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukela umcwaningi mabhuku jikelele usanda kuveza ukuthi iKwaZulu Natal yasebenzisa u251 million rand kuphela wesabelo mali sika 5.8 billion wamarandi. Imali eyayizosiza ngemuva kwezikhukhula zango-2022. The 2022 adjustment budget allocated 3.6 billion rand to the Department of Cooperative Governance and 1.8 billion to the Department of Transport for the reconstruction and rehabilitation of municipal infrastructure, as well as the maintenance of roads damaged by the floods. Transnet also received 2.9 billion rand. Ngaphambi kokuthi samukele ihambeli zethu, ake sizwe ukuthi abahlali baseThekwini abasala dengwane bafakwa emahholo ukuthi bathini ngosizo babethenjiswe lona, ikakhulukazi ngoba sekuzoba uKhisimusi wesibili besemahholo. Ngexesha lezikhukhula akhona esasizwa ngayo. Njengoba nibona kuyilento kuyiyo siselapha nangoku. Bathi bazosiza zange bafike bazosiza until kube namhlanje. Yes, there is a lot of people wasn't assisted, but in fact remain why they don't want to help. I'll tell you. They say we can't build houses near the riverside. It's dangerous. So they want to move out. They want to give us vacant land elsewhere. So the people saying job situation is too far distant, so they recited here. Into esifuna ukhulumenta senzele yona sifuna asisuse kule ndawo yakwaMamsuthu. Le ndawo kwaMamsuthu inamanzi. Kuthi xa kunetha amanzi lo wamfula usithele sonke izindlu zihambe namanzi. Kungoku kufila abantwana abathathu ngumlilo. Bafikile la bafika bangathi ngabantu abazosinceda sigcine singancedakala. Abantu basahlala eziko next door ngoba phela kwemka yonke izindlu lasemka la I got maybe 22 years nhlala la kwaMamsuthu. Since kwafika ama-flood kwaba nje kwahamba ama-toilet asiphindanga sincedwe la kule ndawo. Ukudingida kabanzi ngalokho samukele ihambeli zethu mnumzane uThulani Bhengu ongu-DDG womnyango Human Settlements esifundazweni saKwaZulu Natal kanye nomnumzane Sbu Zikode wabahlali baseMjondolo nomnumzane uVincent Ngubane noyi-Head of Disaster kumasipala weTheku. Nginamukele nonke sibonge ngesikhathi senu. Ngizoqala ngawe Zikode. Siyabezwa bayakhala ababukeli bathi balahliwe sekuzoba uKhisimusi wesibili abathola isizo. Kwenzakalani? Ngibingelele bongiwe ngibingelele nozakwethu uNgqolosi kanjalo noMbomvu. Angisho nje ukuthi sikhathazeke kakhulu njengombutho wabahlali baseMjondolo ngendlela abahlali abalahlwe ngayo, ngendlela abahlali abanganakiwe ngayo
kunzima Bongiwe nababukele emakhaya umphakathi wethu olimele owathi uvela umpofu ungenazo indawo zokuhlala ungenawo umhlaba bengasebenzi abantu babhekana ke nale inhlekelele yenzeka kuyihlazo kuyichilo futhi kusikhathaze kakhulu njengombutho ukuthi iningi labo kuze kube manje alitholile ukusizakala lize liswele ngisho abantu elibika kubo ngeenkinga ababhekene nazo kule ndawo abahleli kuzo ikakhulukazi labalapha kwaMamsuthu njengoba kade sizwa bekhala kanjalo nababehlala ku-Ane Drive eReservoir Hills ababesuswe endaweni zabo ngenxa yezikhukhula kuyasikhathaza ukuthi kuze kube manje abahlali abalitholile usizo yize imali zikhona uhulumeni eyithumelela kodwa asifike kubahlali basahleli nalolo sizo kusikhathaza kakhulu lokho. Mbovu ngizoza kuwena ukuthi uthini ngalokho esikuzwayo ngoba yini abantu abayababhekelele mangabe kukhona inhlekelele eseyenzekale manje naba abantu bayakhala bathi abantu balahlile bathi abantu basahlala emahholo bathi abantu imali ikhona kodwa akubonakala ukuthi disaster management iyasiza. Ngibonge cebe khulu ngibonge ulingani wami laphana uZikode bese ngibingelele na kuNgcolosi umlingani wase province engingakusho yebo uhulumeni omkhulu wangenelela ngokuthi afake imali ukuthi one kulungiswa ingqalazinda yalimalayo two ku identifywe indawo la kungakhelwa khona abantu okunye ke bese kulungiswa kubonakala ukuthi lezi ezinye indawo eziyizindlu ziyakwazi ukuthi ilungiseleke ngizosho nje mhlasimbe kubalekile ukuthi ngisho amasamba akhishwa uhulumeni omkhulu nanokuthi ke enzeni kuze kube manje nanokuthi yini eyinkinga uhulumeni abhekene nazo uhulumeni sengisho ke ngophela uhulumeni bathathu khona uhulumeni wasekhaya lo mina engivela kuyena bese kuba khona uhulumeni weprovince ke nohulumeni omkhulu ke national ngakohlangothini lwe-human settlement yebo ikhona imali eyafakwa njengoba ngikhuluma nje nani uhuman settlement waseThekwini ehlangene nayiprovince balungisa lokho kubizwa ngokuthi ama-retaining walls alimalayo ngesikhathi seyibhekelele okwezindlu ngizothanda ukuthi ngisike elijikayo ngoba umpetha wakhona omkhulu yena uNgcolosi kanye nabanye ozakwabo abakhona la eThekwini inkinga enkulu ekhona la eThekwini esibhekene nayo ukungabi bikho komhlaba ukuthi abantu bakhele umhlaba ungekho okhona umhlaba utholakala ukuthi ukuma outskirts ungaphandle kwedolobha and if ukhona awunazo izingqalazinda mangikhuluma ngengqalazinda amapipe endle amapipe amanzi bona ngokwawo ogesi kanye nemigwaqo kufanele ukuthi makulungiswe okay azikho dawo is around iTheku or city center enkulu ukuthi abantu bakhiwe njengoba uzwile omunye umlaleli la omunye weyivictim ya disaster ethene abantu abaningi bathanda ukuthi bazohlala around iTheku akekho vese umuntu ongathi elinyalelwe kade ehlala sengiyasho nje Kennedy Road. Mbovu ngizobuya kuwe sizokhuluma ngalokho ukuthi kwenziwa njani ngoba abantu bayifuna vele eindaweni ezisondelene nala besebenza khona kodwa ngizothanda ukuza kuwe Ngcolosi ngoba kukhona into engiyibuza yona la ukuthi nike nahlangana ni disaster management ni abahlali baseMjondolo kuyini kuwo wonke umuntu nje who's affected in this nike nahlala phansi nakudingida lolu daba ukuthi imali izohamba kanjani noqalaphi
Ngiyabingelela kakhulu kuwena Mangethe nakumfowethu Zikode nakumbongo. No, impela imhlangano bekhona mningi kakhulu. Kodwa mhlambe ukucacisa kuloko kokuhlala amahholo wonke avalwa ukuthi abantu baphuma emahholo ngoDisemba wango-2022. Njengamanje abantu sebehleli la endaweni lezi sizibiza ngokuthi ama-TEA, ama-Transitional Emergency Accommodation, njenganalapha ko-Clare Estate, nako-Russell Street, nakuMahatma Gandhi ku-Point Road. Yila sebehleli khona manje ema-building esiwaqashile noma ema-flatini esiwaqashile esisebenzisa-ke imali lesasiyithole kwi-National Department. Njalo ngenyanga siba nemhlangano nabo bonke abahlali ukubazisa ukuthi uhlelo-ke lokuthi bagcine bephuma nala sirenta khona beye endaweni zabo zokugcina luhamba kanjani. Iyenzeka leyo mhlangano kuma-committees lawa akulezi zindawo zonke lezi esengiyibalile. Zulu 11 sezizonke, eziwu-10 ziseThekwini, eyodwa iseMaritzburg. Kunabantu abawu-3,504 abahleli kulezi ndawo sezizonke. Uhulumeni ayikhokhelayo nje. Manje baphuma nini? Baphuma nini? Uhlelo-ke lokuphuma lihambisana lokho kubekwa ubaba uMbovu ukuthi sekufanele manje baphume sebeya la sekwakhiwe khona. Isigaba-ke sokuqala sithi akutholakala indawo la bezokwakhelwa khona. Okay. Sesizitholile-ke indawo stage 1 indawo zonke seyitholakele futhi bonke sebazisiwe ukuthi nina maniphuma nansi endaweni yakuyona. Isigaba-ke sesibili sekufanele indawo ngayinye iphasiswe phela ukuthi yenziwe rezoning, yenze into zo-environment, kube kwenziwe konke lokho. Leso sigaba-ke njengamanje masiqeda leso siyakulesi-ke sokufaka amapayipi namanzi nani bese kuba-ke lokho esithi ngokwethu ama-top structure ukwakha izindlu. Okay. Ama-deadlines ethu esewonke silindele igroup yokuqala ukuthi izophuma ngoDisemba kulo nyaka le eya eCopsville ePietermaritzburg, abanye ngoJanuary 2024, abanye ngoba ama-lease agreement esinawo asinikeza kuze kube ngo-October 2024 bayobe sebephuma emva kwalokho. Okay, ngizocela ukuthi sithathe ikhefu kancane Zikode, ngiyabuya kuwena. Ngifuna ukwazi ukuthi ngokwakho le mhlangano ike yenzeka uke wayibona futhi kudinga indwani kulowo mhlangano. Mbukele siyabuya khona manje unganyakaza. Mbukele sibonga ukuthi uhlanganyele nathi sisakhuluma ngodaba lwezikhukhula zaKwaZulu Natal. Zikode, ake ngibuye kuwena, ake sikhulume ngokuthi le mhlangano uyayazi uke wabakhona kuyona, kukhulunywani phakathi? Mangethe kuyadabukisa, kuyangishaqisa lokho engikuzwa ngongqolosi. Asiyazi ke imhlangano akhuluma ngayo awukho esike sahlala nawo othinta lolu daba esilixoxayo njengamanje nesike sihlale ngayo ikakhulukazi la esike sigcina ukuhlala mayelana nawo lapha eMaritzburg. Wawukhuluma nje kafishane ngabahlali bakaJikajo ayokuhlangene nama-disaster. Masihlalile futhi nabo banomkhuba nje omubi wokusitshela basifunze bangasinikeza ithuba lokuthi sikhulume sixoxisane. So asiyazi ke lo mhlangano futhi nale mhlaba bathi bayitholile asikakazi nowodwa kuze kube namhlanje. Kuthange nje bengikhuluma no-MEC ngithi akakakhombe nje owodwa. So kwayile mhlaba abathi bayitholile yaziwa yibona bodwa, abayicommunicate nathi, abayicommunicate nabahlali. So kuyasixaka ke lokho kushiwo uNgcolosi. Zikode, ngaphambi kokuthi nginikeze uNgcolosi ukuthi akaphendule, bakhona wena obaziyo sebephumile emahholo, wonke umuntu usephumile nje uNgcolosi echaza? Bakhona sebephumile bongiwe kodwa ababaningi njobesho nje basebaningi abasasele abahlanganiswe kulama shelters abakuwo. So basele ku ngiyaxolisa, basele kuma shelter noma bakulama structures akhuluma ngawo ukuthi bayabarentela wona noma basasekhona abantu abasemahholo sikhuluma nje? No, bakuma structures la awashoyo. Abase emahholo nasemasontweni sebaphuma, siyaku-appreciate lokho. Ngcolosi, uthini-ke ngendaba yomhlangano uyizwele kuZikode uthini? No, ngicela ukubonga kuqala mhlawumbe lokucacisa impela ukuthi ubaba Zikode uyaconfirm ukuthi abantu abasekho emahholo kuba bekuba nalokho ukudideka sebekulezi indawo lezi esiziqashayo. No, imhlangano sibanayo kuwona lamabhelidi nabahlali abahleli kuwona sebeze bafoma amakomiti sikhuluma nawo ukuthi nina olwenu udaba lihamba kanje
manisuka lana neyala abanye sesibakhombisile ngisho lezo zindawo Sbu Zikode ngamkhombisa nane list lokho sasekubiza ngokuthi ukulinka iTEA to land parcel sekwenziwe wonke ama TEA siyazi ukuthi laba mabephuma la baya kuleya ndawo laba mabephuma la baya kuleya ndawo sekusele lesigaba ngishoyo ukuthi indawo ke as a reason zifakwa ama services bese siyakwazi ukuthi sakhe impela uqinisile ukuthi asihlangane nabahlali baseMjondolo njengobuholi bakhe echaza sihlangana nabahlali ngqo laba behleli kulezi zindawo kodwa mhlambe emhlanganweni elandelayo naye singamazisa eze azosibona ngenkathi sixhumana nabo azi ukuthi siyaxhumana nabo okunye nje okulula bengeke size sazi nanokuthi ba 1170 families ukube besingaxhumani nabo bengeke size sazi nokuthi ba 617 abafundi bengeke sazi ukuthi ba 17 ababhala umatric kulonyaka ezikoleni ezo30 ukube besingahlangani nabo Mbovu ngize kuwena I wonder then if isifundazwe saKwaZulu Natal is it equipped ukuthi idile nama disasters of this particular nature engingakusho mangethe we are equipped to deal nama disasters inkinga ekhona ama disasters asuke asishaya manje amakhulu ngalendlela ukuthi ukuthi sikwazi ukuwamela fanele sikhumbule ukuthi lokho kwenziwa esikubiza ngokuthi climate change ine impact enkulu ngingakunikeza nje iexample ya izolo ngokwe weather warning sithola ukuthi kuzoba nje nezimvulana nje ezincane kanye nomoya kodwa ifubuka ihlahla eziwile eindaweni uyabona ukuthi neko overwhelming kulena ke kaApril 2022 i-disaster esilinganisa ku more than 100 years of ama disasters esihlale siwathola kodwa ke impact climate change yona nje khona thina we are willing and siya respond from the ground because climate change siyazi ukuthi yiyo into ekukhulunywa ngayo kakhulu kodwa are you planning for this ukuthi nikwazi ukuthi in future you respond better ngoba kuyashiya ukuthi isikhona Yes we are planning ngingasho nje ngeqholo elikhulu ukuthi thina njengeTheku sine strategy climate change strategy sidolopha ukuthi singa responda kanjani kuma disasters are more than the normal one esihlala siwathola ngayo njalo belu climate change kodwa ngingakubuye ngikusho mangethe ishaya kakhulu ephaketheni ama disasters uma ngabe efika onitholakale nanokuthi ke noma ke imali ziba khona azibi ukwenela ukuthi enazibhekane nama damage oyinhlekelele seyisuke zenzeka ngaleso sikhathi Zikode ngibuye kuwena kube khona into esike siyibone makhona inhlekelele ukuthi abantu batshene ukuthi ningakhi la kulomhlaba ngoba these are floodlines and mhlambe ningaba nengozi nihleli la abantu bale ukuthi bona abafuni ukusuka lapho ngoba kuseduzane nomsebenzi manje yenziwa kanjani indaba enjalo mangethe kuyiqiniso lemsulwa lelo singako sibele sakwathi inhloko njengombutho wabahlali sithi uhulumeni akadedele umhlaba namanje sisasho ukuthi udaba lomhlaba ilona liyonikeza isisombululo kuyinkinga ebhekene neNingizimu Afrika yonke ukuthi umhlaba udedelwe unikezwe abantu basuke bengazi ukuthi bazoshona kahle kahle hayi nabo ukuthi basuke bengafuni kusuka endaweni eziyingozi bayafisa kodwa uthi abayiphi yingakho kufanele kuxoxiswane banikezwe ke an alternative land siyazi ukuthi bafuna ukusondelela nemisebenzi kodwa ke yingakho phela fanele kwakhiwe inqalasizinda abantu babe seduze nayo imisebenzi sithi konke lokhu possible uhulumeni nje mayengakwazi ukuzehlisa abe responsive abulalela ukuthi abantu bathini banayo isolution banawo amasu namaqhinga abantu ukube bebelalelwa nje uhulumeni nesikhathi nabo enothando labantu baseNingizimu Afrika Ncolosi I wonder if you've sent any money back to treasury ngokuthi phela siyabona ukuthi kwesinye isikhathi khamba kancane ukuthi inguquko isondele ebantwini kusakhulunywa ngokuthi kunezindle isarentwa kusakhulunywa ngokuthi kusazokwakhiwa lokho kusakhulunywa ngokuthi umhlaba usazotholakala ikhona imali esike yabuyela ku treasury No ayikho nje ngempela
mhlawumbe nje ukucacisela njengomnyango thina kule imali enkulu oyibekile sathola u342.1 million kuphele uMarch wangonyaka odlule sesisebenzisa u318 million ku342 million sekusela u23 million kuphela nawo ke sabe sesiapplyela lokho kubizwa ukuthi roll over ya approve kumanje na kulo 23 million owasala sesisebenzise u14 million sekusele about 9 million esibona ukuthi kuzoshaya uJanuary wa2024 nawo sewuqedile so emalini yezikhukhula ayikho imali ephindele ku treasury eqondene manje yonke le mali kahle kahle ibiyenzana ngoba ngizwile ekuqaleni ukhuluma ngokuthi kurentisiwe ngiyakhumbula uthe kurentisiwe khona la kurentiswa khona la futhi kunomhlaba nezi breakdown demthanya ku342 million 123.2 million wakhelo ke sathi kubiza ngokuthi ama-TRU kumbona lezi ndlela ezisikhashana kunabantu aba-1766 abayithola zakhiwe ngo-123 million bese amabhilidi awu-3 esiwaqashile sisebenzisa u-HDA sisebenzisa u-45 million kuwona awu-5 esiwaqashile sisebenzisa iTheku sisebenzisa u-74 million amabili esiwaqashile sisebenzisa iThala sisebenzisa u-41 million saphinde sathenga naleli ability ngo-33.6 million elise-Montclair leli sithi ngokuzayo ilona sobe sesihlala silisebenzisa uma kunezimo ey'fana nalezi so nje i-breakdown ka-318 million kafushane ilapho ukusevisa la malizi nokwakha ama-TRU nokuthenga i-Transnet Lodge eMontclair so imali njengoba ngisho sisebenzise almost yonke kwasala lo wa-23 million kuphela okuyiwona esathola i-roll over nakona sesisebenzisile u14 million komanje. It sounds to me like you're going to be asking for more money uma ngilalela imali esiphumile kodwa aske sithi sishelele $8 siyabuya mbukeli masibuya sizokhuluma ngeyisombululo ukuthi kwenziwa njani ukuthi abantu abayithole besenkingeni engaka basizwa kanjani ukuthi singaboni ukuthi futhi omunye ukhisimuso bashayele bengakatholi ukubafanele. Mbukeli sesiphetha ake sibheke isombululo nehambeli zethu Mbovu ngizoqala ngawe nangu uNgcolosi uyasinikeza i-breakdown ukuthi bona imali abayitholile ingakanani ihamba kanjani nina nathola malini and in the immediate what do you do in about 30 seconds. Ngibonge mangethe again idolobha elitholile imali kube u1.53 1.534 billion rand yokwakho ukulungisa imigwaqo ukulungisa ama-bridge nokulungisa sengiye ngabeka ama balls nokulungisa ke ingalazi izinto kakhulukazi ama-waste water treatment kwenzele ukuthi avoidwe ukunakho uyahamba ya drive usubona nezidamkoko egcwele umgwaqo because walwimala infrastructure njalo njalo so umasipala kuyasebenza ke ngokuyikhandla ukwenza sure ukuthi imali yaspendwa lezo ingqalazinda kamasipala ziyalungiswa senihawufa ngalokho hayi sesambe kakhulu ngoba ibikhona ispend kodwa kuke kwathi uxagaxega hayi manje sesambele because sesidlulile kwi-level ka-modern 11% spend and sizospenda kakhulu ke kulezi inyanga ezisele ngoba kukhona naney'nhlelo-ke zokuthi njengoba kuzwa ku-festive season esikhundleni sokuthi kivalwe kodwa abantu babe besebenza sikwenzela ukuthi kwenze sure ukuthi if usiphinda sithole ezinye imvula then sithole sesikwazile ukuthi lezi ingqilazinto ezalimalayo seyilungisiwe. Okay Zikode angize kuwena in about 30 seconds kuba yini isisombululo esingatholakala manje ukuthi kube khona okunye okwenza kube lula kulawo ama-flood victims. Isisombululo bongiwe kungaba nje ukuthi one uhulumeni akakabe neqiniso oNgcolosi ababe neqiniso kokuqala lokho kwesibili bakwazi ukuxhumana nabantu bahlangane nabantu
akungaba ngathi senzelwa ifavor njengoba esho nje ukuthi mangifuna ukwazi angize ngumholi mina wabahlali bona labo athi bayakhuluma nabo ngasese ngaphandle kwethu ukuze kudlalwe ngabantu so ababe neqiniso kulezi zinto abazenza but okubaleke kakhulu ukuthi lemhlaba babele bayithembisa kusukela ngonyaka ophelile ewu13 esingakakhonjiswa nowodwa esixoxa ngawo ngoba sesibuzwa izintatheli la ake siyilungise lento singakafiki emoyeni phambi kweintatheli bayosikhombisa lemhlaba ukuze sibone ukuthi khona la kiwa khona okugcina ke ngiyacela nje lapha kumbuzo njoba sikhuluma nje kunabantu izihlahla eziwele kubo kunemkhukhu engaphansi kwezihlahla lokho bekwenzeka last night siyacela nje ukuthi ba-act immediately uma ngempela bebe prepared for disaster management kunabantu as we speak okuyihlahla phezu kwabo eKetocrest nasenkanini eMayville ngiyabona Ngcolosi you've got about 10 seconds nizobakhombisa umhlaba so bakhombisa na kanjani umhlaba ama-land parcel awu13 akhona aready esikunxusa kakhulu ukuthi imphakathi inga-invade le mhlaba ngoba iphazamisa yona lentuthuko esifuna ukuyakha kuyaphambili angenibonge nonke ngesikhathi senu sibonga kakhulu umbukeli nokuthi nihlanganyele kanye nathi nehambeli zethu uThulani Bhengu ongu-DDG womnyango Human Settlements esifundazweni saKwaZulu Natal kanye nomnumzana Sbu Zikode wabahlali baseMjondolo nomnumzana Vincent Ngubane noyi-head of disaster kwamasipala weTheku asethembe ukuthi mbukeli ingxoxo izoqhubeka einkundleni zethu zokuxhumana ubongiwe uMakhumalo waKwaZwane nethimba le Asikhulume sithi ayixabene